Asesitoli. Hawu. Kwenzekela na? Uhlede nje. Ha? My girl, no, it's time to work. Awubona ukuthi ngcole njani endlini? Yeah, vele ngifuna ukuthi uthole ngcolile so. Ngiku-strike namuhla angisebenzi. Uyastriker? Yebo, Mina ngiyastrike. ngiyangibona abantu bastriker Angeke ngistrike nala bantu abasebenza la endlini la. Mina ngisebenza la kule ndlu le. Uyabona? So then ngistrike la kule ndlu ukuze ukuthi ngistrike ngifuna ngibe inside. Ufuna be inside, Yebo. not outside. Okay. No, why Mara you ukwazi- outside? Okay, lalela. Ustriker for yini? Angivisisi. Ho. Uniform. Strike for uniform. Le uniform lena ifashion lena. Ifashion, bukela ifashion. Nothing is wrong here. God. Ho. Kuwe nothing is wrong. Kuba ngazuthi ngihlala ngimapendane. Le uniform le izala ina 3 years ungithengele yona. So then ke ake ngize ngistrike for mahal. Ngicela i-uniform le one. Then ngizocala ngisebenze. Angeke. Ngiyakuva, Shem. Akusilula ngaleyo ndlela. 3 years solo ngigcola i-uniform le one. Ngiyakuva uyastriker ngeke ukuzamela imali hamba uthenga i-uniform le new one ke. Dojabula nale mali yakhona. Hamba uthenga namaphilisi nale 10 rand. Iphilisi ukusidokhululeke because inyalo le stress icabuka ngayo. Usho ukuthi too much. Too much Shem. Ho? Wena. Nkosi ngiyabonga uyabona strike siyasida. Strike siyasida ngihlezi ngisho ukuthi umuntu uma afuna ukufix mina ngiye emgwaceni ngihlukile sami strike sihlukile sami strike sifuna lithebula lihlale nje umntwana athi litiya lemlungu. Hito. Strike anemali yami.